Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathele amazwi la homecoming ngomhla ka-18 August. Guys, uZethu uthukuthele uganoni wabo emva kokuthi phela-ke uShobane, uShwabi kanye noLwazi bephumile laphaya ejele ngebheli. Ufike eqathatha ukapteni ngoba uyabona ukuthi ngathi uyena lo obakhiphile. Wathi hey, aningitshele kahle ukuthi kusebenza kanjani la estation. Kwenzeka kanjani ukuthi abantu abacwiyicubu zabantu besakaza imbombo la okuhambeni? Athi ukapteni, hayibo, angishongo ukuthi labantu mina baphumile uNosiphela, icala labo lisaphenywa, into nje abayitholile ibheli. Wathi cha, noma thiwa kunjalo, kodwa-ke nithini ngokuphepha kwey'mpilo zethu, nithini? Athi ukapteni, we Dr. Zethu, nginesiqiniseko sokuthi baningi abantu abagulayo la ngaphandle abakulindile. Wathi cha, ngiyakubona ukhululekile, yazi wena kapteni, ukhululekile, ugcwele ubhavu ngokuthi kunabantu abayingozi kangaka emphakathini. Kungani ungangitshelanga mina ukuthi labantu bayaphuma? Ngoba phela mina cishe ngafa ngibulawe labantu. Athi awu, ngiyaxolisa-ke we Dr. Zethu ukuthi ngikhohliwe, phela njengomuntu siyakhohlwa, yabo, ukuthi ngikutshele wena Dr. Zethu ukuthi-ke labantu laba bathola ibheli baphumile. Wathi ngibona indlela okukhululeke ngayo kapteni, kuyabonakala nje ukuthi wena ayithusi lento. Wathi ayibo, ongitshele we Dr. Zethu, njengoba wena ubhizi uhlezi wenza ama-patient laphaya esibhedlela naseklinikhi, uma kukhona-ke i-patient yakho-ke emane nje yafa yadlula emhlabeni, uyabhocobala usuku lonke? Angiboni kanjalo. Nami-ke ngeke kuwukuthi kutholeke ibheli igebengu bese nami ngiyabhocobala. Iyafana lento. Uyabenza nabo ubuchwepheshe emsebenzini wakho, kodwa kugcine futhi izinto y'phuma esandleni. Musa kukuzoza la estation uzotshela mina ukuthi ngiwenze njani umsebenzi wami. Yimina owaziyo ukuthi ngisebenza kanjani, angizotshelwa wena. UZethu wathelelela la, yazi ngiyabona ukuthi khona isandla semfene la engeke ngize ngisikhombe, kodwa-ke ngifuna ukuthembisa into eyodwa. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyathola mina ukuthi-ke kungani labantu bephumile, futhi ngizokwenza isiqiniseko sokuthi babuyele ejele. Wathelelela-ke weqhawekazi lase-Okhambeni, ubokwenze njalo-ke, yazi sizokulinda sisi. Okwamanje ngicela ungiphumele ngisebenze. Phuma. Hayi uZethu guys, waphuma ekhexile. Kubonakala nje ukuthi ukapteni vele labantu bebadinga bephumile laphaya ejele. Guys, ayakupheli-ke lapho. Naye uShobane uzamile bandla ukuya kumawakhe eyobucuza amagabade, wamfica lugcwele ulwandle guys. Uthe nje ethi umnikeza ihug, wathi ungangithinti wena. Ngathi bese sezosho ukuthi ngale zandla zakhe ey'ngcolile, kodwa wangasho njalo. Wathi ma uphekeni, othi ngiyobheka emabhodweni. Wathi ungawathinti amabhodi wami, ungakuthinti ukudla kwami. Hayibo. Wathi hayibo ma, kwenze njani? Wathi yazi namanje ngisay'buza mntanami ukuthi kwenzakalani emathumbini ami ngize ngithole ingane efana nawe. Wathi hayibo ma, uyazi mina ngimsulwa. Uzobona kodwa mase sesiya lapha ekhotha ukuthi-ke bazosho ukuthi mina ngimsulwa, bese uyabona ukuthi hayi cha, ngipheca ngobubende inyama ngayidlanga. Wathi lalela lawe mntanami, uyindodana yami wena, wavundla kwesami isibeletho for 9 months. Ngiyakwazi mina ngakukhulisa wena, uyazi lento le abakusola ngayo iyona, futhi ngifuna wazi ukuthi kusukela namhlanje angisenayo mina indodana. Wathi hawu ma, uyazi wonke umuntu ungiphendukele la emhlabeni, la Okhambeni nje akekho umuntu ofuna mina. La ngingena khona bayangichiliza, ngeke ngikwazi ukuthi ngilahle nawe wena. Wathi njengoba ngikutshela-ke mina ukuthi-ke indodana nje angisenayo mina, angisenayo. Guys, waqeda wayiphumela uMatron wahamba. Bonakala nje ukuthi asafune lutho oluzomhlanganisa-ke nomnisi guys. Hey, ubani owayazi indodana yakhe yigugu iqanda, mekufika yena kushunqa ibhodwe elingakaze liphekwe. Namhlanje-ke uMatron ukubeke kwacaca ukuthi-ke akasenamntwana. Akupheli-ke lapho guys. Le eShwabi Tavern, uthe uyafika uShwabi kukhala ibhungezi, akho ngisho umuntu oyedwa ozothenga. Isitokhi sihleli nje siyambuka, kunesisebenzi esisodwa qi ekuthiwa uMbambatha. Uthe mefika wathi hayibo, i-welcoming party kwathula kangaka le ekhaya, yindaba ningangenzalanga iphathi ukuthi ngiyabuya manje? Kwathi nya. Wathi letha utshwala ngiphuze, letha utshwala ngiphuze. Hhayi ubhuti-ke waletha-ke utshwala impela bakubeka la, wabeka neglasi. Wathi ya ngiyabonga, ngiyabonga. Waqeda ubhuti wakhumula iphinifa leli lokusebenza. Wathi hayi bekumnandi ukusebenza nawe, ngiyabonga. Wathi ye wena Mbambatha, uyangishiya nawe? Ye wena nelihluthe ngathi ihlathi, buya la. Wabephuma ubhuti. Wathi nizoyisola nonke, nangizwa ukuthi ngithini? Nizoyisola nonke. Lapho usho njalo nje guys, hey simanga. Ngisho nonkosikazi wakho uhambile manje sekungaraje la ekhona. Uzosala yedwa nje ngoba nile nhliziyo yakhe embi. Akafuni nje abanye abantu bephile ngokuthula. Wazi ukuthi yena kumele adlondlobale kodwa abantu besokole. Guys,
Akupheli-ke lapho, nalo bhuti lo osanda kufika-ke wakwaDlamini ekuthiwa uMsizi. UMsizi-ke guys, ngathi unenqwaba yinkinga kodwa kwamanje ubukeka sengathi like emphakathini uyindoda nje enamandla, eyisigwili, enayo yonke into ongayidinga. Abantu bonke bayamkhothamela, hhayi mekufike yena bamlethela ngisho ikhaftini, obaba uHlongwane bayomlethela lapha endlini bathi, hawu kade sagcina ndodana nawamanqina. Like uyakhothanyelwa, kodwa njalo mekuringa ifoni yakhe ushawa uvalo ngayi-ansi. Okubonakala khona ukuthi njengoba ehambile eNorth West ushiye iy'nkinga, manje uzocasha la. Okubuhlungu kunakho uzocasha nje lana udadewabo uyiphoyisa. Le nto ayicashelayo vele uzobanjwa and imiphumela yayo izoba nzima. Okubuhlungu futhi ngaphezu kwalokho ukuthi yena uyitshela ukuthi uyalungisa emphakathini, mekukhona umuntu oshaya i-girlfriend yakhe uyangenelela amlekelele, uyiqhawe kahle kahle, kodwa iqhawe eliney'nkinga. Guys, sizohamba sibone ukuthi-ke le ndaba yakhe ukuthi abuyele okhambeni vele iqalephi futhi izophetha kanjani. Ningakhohlwa ukusubscribe bani, like and comment. Until next time.